Awe X, hamba kanjani? Awe banana mfethu silapho. Moja X. Hawu, manje wahlala wedwa la ebusuku. Sithini vele? Mfethu wabuza ibhasi ibhaliwe mfethu ngilinda umeme mfethu. Hawu, ngoba ngitho mem ubagcina esikoleni. Lo khuluma ngayo umthathiphi yena. Awu kahle nawe uyazi nje ukuthi ngikhuluma ngatheke nawe usangazeni. Okay mfowethu, hayi awuthi ngiphuthume la ngasesitolo ndoda ngingaze kuvalwe isitolo. Mhlambe ngizokufica khona la usumini nale ntombi yakho futhi ayibonani. Uhambe shimane sale thina silinde umeme. Nalo muntu kanti ufika nini? Hawu. Akayibambi ngefoni. A few moments later. Ingeni le phone akayibambi kanti ufika nini lo muntu? Usebenza ushaya wazi wadlula. Silinde kancane mhlawumbe uyeza. Hawu. Le ndoda isameyoda namanje. Hayi. Le ndoda le. Sekuzobuya ubhanana lo muntu akafiki. Hawu manje someyoda namanje. Ngitshela ukuthi mhlambe ngizokufica usume nayo. Hawu. Amantombazane mfethu izinja amantombazane mfethu. Hey ungena ukuthi bakwambise udonga. Hayi futhi akusilona ngisho udonga. Amatshe abakubambise wona. Akuyonto yokuhlekwa mfethu le. Ukuthi kahle kahle ngiyayibona into wenzani. Icala ukuthi ngizoyincenga mteke ngiyincenga. Izoncenga unyoko kwayisho umafika Wangikhumbuza ushela. Nakho-ke. Aze ngicasula mfethu le ngane. Buwa namanje mfethu ifona isavaliwe isa offline mfethu. Mfethu ngiyagodola la mina. Hawu baba, ayincise baba. Kodwa phela kanjalo amantombazane. Hawu. Sathi sikazokudlala mfethu. Mfethu asayisizamisana ngoba vele ayisekho lento ayibonela nayo.